Lena-ke inoveli yethu esiyibhalele uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya isahluko sama-25 season 1. Mphikelela, phuthuma uzongisiza la. uBhekumuzi engene memeza ngezwi eliphezulu endlini kuwo lo umnyama njengoba kwase kuphakathi nobusuku nje. Ungena nje ngakolunye uhlangothi utshatha umqapheli osebomvu utepu yegazi eselize lasalela nakuli iyembe lakhe. Yini manje Khabazela kwenze njani? Umuntu wavusa ebusuku kangaka nje esayiphuphela ngesinqanda mathe sakhe sekwenze njani manje? Umphikeleli evula umnyango eyilula ebonakala nasebusweni nje ukuthi usabanjwe ubuthongo. Mana-ke bhuti, lento engiyibona la ile ngicabanga ukuthi yiyo. Ngiyabuza Khabazela, umqaphelo ulinyazwa yini khona bhuti? Uyakubona-ke lokhu uqinisa kwakho ikhanda bhuti noma kungafanele noma sikutshela ukuba ushongo nje ukuthi angisala ngemumva ungiphendule ibodyguard wasuthatha ingane le wawuyifaka yonke lento engayazi. Ngaba nginjena bhuti, ngaba nginjena Khabazela, imisebenzi yakho yonke le. Umphikeleli ngokucasuka. Mphikelela, ake ungiyeke manje lokho ungibuza amananga. Ngisize la siphakamise nangomfowenu sizama ukumkhipha lenhlamvu. Uyabona ukuthi uyayalela lo muntu wena ulibele lokho ukhalaza ngokuthi usalile umdala kanje. Mphikelela, ake usebenzise ingqondo manje. Uye ukuziphathisa kwengane. Phuthuma lapha eoffice ungilandele lokhuza yini lento lena bayibiza ngani i-first aid kit bese uvusa zonke izingane lezi zamantombazana uyise lapha kumshayeli ezansi. Wena uzohamba nomshayeli bese mina ngimlandela ngemumva ngeyami imoto ngihambana nangoKhabazela lo selimele njengamanje. Kubeka uBhekumuzi ngokuneko. Kodwa-ke khona umvuzo wenkani yakho wonke lo ubafo njengoba elimele nje mayengasaphangalale bhuti kuyobe kuwena umbulele. Wena umbulele bhuti. Umphikeleli emuthi khulu ngeso elikhonga ukucasuka. Yabona-ke wena manje uzozongicasulela kwangempela. Yenza lento engiyishoyo ungiyenga lembudane lokhu ungitshela yona. uBhekumuzi eshe emgxavuna ngeskipa asigqokile bese ephinde emdedela futhi. Nebala ahamba umphikeleli ayolanda i-first aid kit kodwa uhamba nje uyangundaza ukhuluma into engazwakali. Athi angabuya nayo ayemukeza uBhekumuzi ebese emlekelela ukuba bakhiphe lenhlamvu eyayingene kabuhlungu kumne wabo ngasehlombe eyayibonakala nje ukuthi kusale kancane iqondane nenhliziyo. Nebala bakwazi ukuyikhipha noma kwasegcwele ithantala nje legazi phansi engasakhali nomne wabe seyalela ubuhlungu babumshaya bumqeda amandla. Manje-ke awusho bhuti omdala baphika abanye wabuya wedwa nanangubafo nje kuphela kwenze njani bapha abanye? Kubuza umphikeleli emva kokuba sebeqalile ukukhipha umne wabo inhlamvu base bembhandisha. Mntakababa indaba ende kakhulu leyo. Kodwa-ke nje ukuyenza bencane. Uyamkhumbula lo uZondi lo engake ngakuhlebela ngaye phela ukuthi kungekudala uzophambana nemvula njengoba bewuhlupho nje kulomzila wethu. Ya Khabazela ngiyamkhumbula engani waphambana nemvula nje kwangabikho futhi okukhombathini. Kuqhubha umphikeleli. Kanti lutho-ke Khabazela yena akekho impela emhlabeni kodwa lokho esakwenza kwasidalela inkinga njengoba kwasidonsela amanzi ngomsele nje. Ngicabanga ukuthi ezinye zezinkaba bephila nazo lezi okanye abafowabo abafuna ukuyiphindiselela nje. Sithe sisendleleni ebheke kulo msebenzi wanamuhla savinjwa ubekuzenza amaphoyisa nakhona futhi lutho ukunaka kithi ukuthi zinswela boya nje lezi ezisilalela unyendle lapha endleleni. Bavele bafuna ukuthi sidilike emotweni ukuze bezoyihlola ngaphakathi ukuthi ayikho mhlawumbe phela into eyisikhali esiyiphethe thina. Nokuyilapho-ke sithe mangabe sinqaba ukuphuma bamane bavulela ngentululwane yezinhlamvu kwalimala nanangokumne wethu. Kuqhubha uBhekumuzi. Mana-ke bhuti, kule nkulumo yakho kukhona engingasakuzwa-ke kahle manje. Wena bhuti uqonda ukungitshela ukuthi nidutshulwe wombombayi bamaphoyisa nahluleka nje ukuthi niniphindiselele nilwe nabo nani njengamadoda. Kanti niphatheleni lezi bhamu base sebeshona phi-ke pho abafowethu abanye? Bhuti inkulumo yakho ayiphelele. Mphikelela akuphephile la njengamanje. Labantu basesibalweni esingaphezu kwesethu ngokuphindwe kahlanu. Bese ngeke sibakhona bonke noma ngabe besithanda. Badedela intululwane ezinhlamvu basinda sasisinda ngakho-ke thina ukulambisa savele saphela emehlweni. Abafowenu basuke laphayana baya le eNewcastle emzini omkhulu kuyobhaca khona nokwenza isiqiniseko sokuthi sifika nathi la isimo sikahle. Nakhona besidukisa umkhondo nje. Phuthuma Khabazela vusa zonke izingane lesambeni. uBhekumuzi nebala umphikeleli ahambe engqongqoza konke amagumbi ezingane zalapha ekhaya.
zivuke zonke kanjalo nezisebenzi ezimbili zala ekhaya. Zivuka nje zisamangela izingane. Zinjalo nje zibanjwe nawo ubuthongo azazi nokwazi. Athuke mangabe sefike egumbini likaNobuhle, angqongqoze umphikeleli azama ukuvula umnyango. Alamela ukuthi kukhiyiwe eminyango, kawuvuleki. Nobuhle, vuka bo, yimini umphikeleli bhuti wakho. Eqhubeka nokumemeza, luthi impendulo. Zinhle, awulanda ispekhi lapha na elokhuzana nekitchen ngizovula la ngiyacabanga ukuthi hey ulele nje uNobuhle uzumekile. Umphikeleli eyalela uZinhle ukuba landa ukhiye wokuvula nebala ahambe azakhumbulwe mayisefika ekitchen ukuthi kambe uNobuhle akekho. Zinhle, shesha bona ukhiye. Usobala nje lapha ekhabetheni wangabe sabuya manje uhamba ijuba likaNobu isikhathi asikho. Kumemeza umphikeleli.